mhlawumbe singakhona ukuthandaza bazalwane. We are here to pray. Angithi sizothandaza la. We lift him higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift Him higher, higher. Oh, Jesus. When the praises go up, His glory comes down. Baba wethu ingcwele siyabonga. Yes, Jesus. Oh, limandi ya hados. Lambrado koshali bahasuya. Baba wethu ingcwele sikhona kule ndawo. Kodwa singathandaza sonke kodwa. Singathandaza sonke. Shali brani yani mama seyani. Thola lensindiso siyabonga baba wethu ingcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ophilayo. Imfunakazibulo, the cloud of God is in our midst, Father. In the name of Jesus. uNkulunkulu wethu onamandla onke. uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu onamandla. Siyathandaza baba wethu onamandla konke okusentandweni yakho. Awenze nakule ndawo ngegama lika Jesu. uKristu waseNazaretha baba. Sikhona kukhona libakho. Noma yini ofuna ukuyenza. Awenze uNkulunkulu wethu onamandla. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla siphakamisa izibongo. Zonke zikufanele. Lukufanele udumo. Awukade simbongeni sonke bazalwane simbongeni sonke. Sheni mani yana mando khosele. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Glory, glory, glory. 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 Ema mandi ya mando khosele baya. Ena mama nuya nina nuye nina mando. Shena mama nuya na mandeya nina ndeya. Sheni mama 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 mama. Awoko bakhonya sisanyuka nabasanyuka bona. Parada kalaba sotokoya. Sheni mama mama nuye nina mando. Sizakuwe uNkulunkulu wethu. Asizanga kumuntu sizakuwe. Sizakuwe wena ufashintshe impilo zethu zeminyaka. Sizakuwe. Akodwa ngicela khona ama-intercessors endlini. Akhona kodwa ama-intercessors endlini. Sizakuwe. Nandi abrakho stetelebre.
igama lakho liyaphila. Akekho omunye onjengawe. Ubayethe igama lakho. Amehlo akho ashaluza amalanga ngomlilo. Oh, Baba siyaqaba ukuhlangana sonke kule ndawo. Siyakucela ube khona phakathi kwethu. Lambrene yamando kosha labra. Sodwa kule ndawo. Siyakuncenga sicela ungabi sodwa kule ndawo. Siyakuncenga moya ingcwele sicela ungabi sodwa kule ndawo. Mawube phakathi kwethu, mawube phakathi kwethu. Siyakunxusa, siyakuncenga moya ingcwele. Iba nathi nakule ndawo. Ngegama lika Jesu. Nkosi sihlangene eboko wenu buyo indluya siyakucela ke hallelujah. Oh, Limania aloste kelebreheduya, Lara dosante kelebrehedosaya. Oh, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy to be praised. You deserve
Moyingcwele. Oh. Angithathele ithuba ngibingelele lonke ibandla lika Jesu elikhona ngaphakathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah.